Asikhambani. Ithi your boy Luster RSA choppers kwenye bangicaba basangicaba abanye bangicaba ngoLuster abanye bangicaba ngowabo RSA abanye bangicaba ngoRSA just yabo lihlangene bathi Luster RSA abantu babengibiza bathi Luster abanye bathi wabo abanye bathi RSA kule game yiministering choppers kwenye awuzale intsha Fede bathi ngiphethe bani uphethe Crazy Boy la Fede utholakala kwamaphi ama platform fucking platform ndoda ndiyamina about ba utholakala ku Facebook WhatsApp Facebook phela yeah ngafela utholakala ku Facebook phela Fede ngani imsearch Crazy Boy ningamlibali Fede nje amgqibeleni ngishanje wapi He's not in the show 2015 shaji bani yeah ngishaji 4 enhle ke sivano sivayi kuvayi apho sime khona bo sekasi kuphi indawo egama Phula Park bathi sephula park uyayithola kwabantu abayi hayi uyithola va yeah Greenfield umdlela vama uye Greenfield ndoda iKisti elikabani lo achuze uthi udlela kwiKisti kaAchuzi enhle ke njaya mgcunkaye word of the day namhlanje ukuthi uxelela abantu ukuthi benzeni empilweni into enjalo word of the day nje yo njaya nayi thetha neMike thetha nami namhlanje hayi sothi hayi abantu bebene Saturday vele trend uchilo untanga wathi namhlanje word of the day yakhe uchilo neyami ithi word of the day okwayizola ngeke kufane namhlanje sisazokhuphuka abantu bazosihleka izolo namhlanje mabe sibona ngathi siphezulu abantu bazojabula bazofuna usisondeza nathi dango ngicela ivale la dropa out ivideo ezininzi sisazophuma yazini le game ministering abantu basazozwa ngami abakezwa abanye basazozwa fili ngicela uzapha girl anizoshaya intro la angizoshaya intro vele hayi ngishaye intro kabhaya ngikhathele afethu ubani Uzimane utholakala va Facebook cha ufila kanjani uba mbi yo wena self uthi mubi okay ke ukubelini uzifinga faka zange ndayenza lonto nasondiyenza wange kuyenza nje ayibo ngicela bazofulika bana unyasho yes enhle ke manje ngicela ba yephi crush yakho eliseleb ayikho ngoba selebo wonke wabonile ayikho crush yakho hayi afede ngicela ivale lana ngisasukho bathi your boy Luster RSA choppers kwenye bangangicaba basazongicaba abanye bangicaba ngoLuster abanye bangicaba ngowabo abanye bangicaba ngoRSA kule game ministering yavele uzwale intshaka azini I am here with Zuma why nguzuma hayi igama abanthenga alivene inhloko entathu vele hayi clean uthi nguzuma Fede singalibali uthi nguzuma Fede njami ugqibeleni ushaya abantu abadala hayi angishayi lo weyi hayi khuleka uthi awuyishaya into abantu abadala hayi iyona yabantu abadala vele yasebusuku engubeni zasebusuku ugqibeleni yo 2023 ya ndoda this year 2023 2024 2025 enhle ke wena utawuyishaya indlela hayi ishayile wimi ungayishayi hayi mama uyishaya ke ngokuphumana manje ishaya ndoda kwabashaya uvele kuphuma izipams vele TV zinjani zinjani imhlophe Fede uthi kwabayishayo kuphuma into zakhona Fede ngcunka word of the day washayika mthoma haya nayo mutho washayika yazi word of the day baye well word of the day slow lena Fede yazi ngitshaka word of the day company yacaba company neyami ithi yazini takwabutywala ungazunaka indaba zabantu unake zakho nakhona yazini lapho apho ukhuphuka khona abaninzi bazokulandela lapho uphansi khona bazokuyeka njama abantu abaninzi bathanda abantu abanjani abaphezulu
gcwala wena ngayi yakho Yo hayi anayo. about indlwabe ke Indlwabe majita sanishaya nayithola. yeah Ya nazikhawala. Zikhawala. Kwakude sifumahala ayithola. Ya. afile yavele besithi benchilo utholakala va kwama platform Silungu WhatsApp, Facebook. ubani Facebook Mina asiphile mina. asiphile bani Mina gura. gura akushuthi ulwa kakhulu fele ngicela univalele yona la ngikhona ukubamba umunye umuntu ya vele bathi Chopo Luster abarisi Chopez kwenye abanye bangicabanga uLuster abanye bangicabanga ngoba abanye bangicabanga ngoRC danko le game ministering sazoba steering nakhona abantu basazobasile kandimi abanye basije ukuthi bayangibasela bangibasile bazinkuni ezimanzi bangibasile cela zapha fe ya ndacela ungathishiki ungashiki suyisabi icamera sikashika ayizokuhlamba khululeka uzokuhlamba ngafile utrain Sharp wena. oh afile uthi sharp bamnika ama cap zimanzi umnika icap sumnika icap ngafile usharp mos Sharp. ubani kam Ibe nami. uthi ubani Ibe nami. afile utholakala va kwama platform isitani umnika icap yo kwama platform Hayi. yeah platform Ndiyazi. Hey banna. social media like so Facebook Hayi. utholakala va nakuphi WhatsApp cha. Facebook WhatsApp file uyatholakala one trash asho kwama comments mina ngizomnika inamba yakhe file gqibeleni usifaka Hayi angikazi. yeah Angikazi. why gaze Hayi andifuni ukuyenza lonto. inani Hayi ndasaba. usaba ini mara ilumi Hayi kubi kubed. kubed enhle ke gcunqa word of the day Hayi nayo she. yayazi word of the day Ndiyazi. afana ayithatha nali lakho afile 510 danko siyabonga lapho ayivale mntawethu